ngokubona kusukela usuku lwayizolo nosuku lwanamhlanje indlela abantu abaye ngayo ezikhungweni. Okujabulisa kakhulu uma ufika ezikhungweni ufica kunokubekezelelana, kunomoya wokuthula ovunguzayo kumaqembu ahlukene ngokwey'nkolelo zezombusazwe. Sikushayela ihlombe-ke lo. Sifisa ukukukhuthaza futhi ngoba lolu khetho sifuna ukubona luwukhetho oluphephile, olunikeza abantu ilungelo lokuba bayivotele lo bafisa ukuthi abe yikhansela lawo. Okungijabulisa kakhulu ukubona intsha yabesifazane neyabesilisa kuyiyona ephambili kulo mkhankaso ngabantu besifazane. And ngisho noma uhamba uya ey'nkundleni zokuxoxa i-social media, abantu besifazane nabesilisa abayintsha baningi abavelayo bethi yi-available as a candidate, befake imifaniswano yamaqembu abo ezombusazwe. Siyakukhuthaza lokhu ngoba intsha yikusasa layo, abangavumi ukuba bathathe i-backseat banqunyelwe ngabanye abantu ngekusasa labo, ababe yingxenye yohlala etafuleni la kuthathwa khona iy'nqumo emkhandlwini mayelana nentuthuko ngey'dingo zabantu abasha, ngoba bona basenekusasa elide abafuna ukuthi baliphile. Ngikhuthaza abantu bakithi ukuthi-ke bonke abasemakhaya abakwazi ukulandela ey'nkundleni zokuxhumana, abangakazi ukuyobhalisa nokubheka amagama abo labo abazoba no-18 years ngomhla ka-4 November, ukuthi kabenze njalo namhlanje lingakashoni ilanga, lingashaya ihora lesihlanu okuzobalwa ngazo iy'khungo. Kodwa-ke uma imindeni iyangcwaba, kunemishado, kunemisebenzi, angeke kwazi ukuya ey'khungweni namhlanje. Ngiyabakhuthaza ukuthi kusukela kusasa, ngolwesibili, ngolwesithathu, ngolwesine kuze kushaya uLwesihlanu bahambe beye ey'khungweni zakwa-IEC, bafike babhalise. Uma bengazange babhalise, babheke ukuthi amagama abo akhona newadi futhi okuthiwa bavela kulo kuseyilo yini na, ngoba ngomhla ka-7 August okuwuLwesihlanu njengongqongqoshe oka-Cooperative Governance and Traditional Affairs ngizobe ngishicilela ngokusemthethweni kusomqulu kwi-Government Gazette ezophuma ngoLwesihlanu ukumemezela usuku lomhla ka-4 November as an official election date. Konke lokho esikhuluma ngakho ukuthi ukhethelwe ngomhla ka-4 usewukukhuluma nje, akukho official. Sasenzela ukuthi abantu bakithi njengoba bebhalisa namhlanje bebebazi ukuthi bazovota kuphi ngosuku lokhetho. Yingakho singafunanga ukujuma muntu. Ngakho ngomhla ka-7 August i-Government Gazette izophuma nesaziso. Sengikhulumile no-IEC, sakhuluma nabaprinti be-Government Gazette, izophuma ngoLwesihlanu. Uma-ke kuphuma le Government Gazette ngoLwesihlanu, isho ukuthi-ke phakathi namabili 12 midnight on Friday onke ama-voters roll ayavala. Uma ungabhalisanga ngeke usakwazi ukuyobhalisa ukuba ube ngumvoti ngomhla ka-4 November. Ngakho nginxusa ukuthi abantu bakithi bonke bahambe basebenzise leli thuba. Isikhathi sokukhononda nesikhathi sokushaya amamashi sedlulile. Isikhathi sokuhlala emuva ube umbukeli sedlulile. Asithathe lonke uhlobo lokukhononda silishonisa kwi-ballot box. Ufike ucomplaine ngevoti lakho ukuthi ukhiphe ikhansela ebelingakusizi ngalutho bese uvotela ikhansela elizokwenzela umehlo. Iqembu le-IFP-ke angikhankasi kodwa sisebenze lobala thina. Yingakho singenawo amahloni ukuya kubantu siyokhuluma nabo ukuthi isiqubulo sethu masithi sethembe suke sisho ukuthi into masithe sokuyenza siyezoyenza. Maduzane siyokhipha nje uhla ukuthi yini esiyenzile komasipala bethu futhi yini esingaphumelelanga ukuyenza. Uma besinika ithuba sizokwazi kanjani ukwenza lokhu esingaphumelelanga ukuthi esasikwethembisile emaphuzwini alishumi. Sikwazile ukuthi okuningi sibe yimpumelelo ukwenza, kodwa kwezinye indawo khona la singaphumelelanga ngezizathu futhi esizokuzichaza. Ngakho kodwa okwamanje sikhuthaza nje wonke umuntu, noma yiliphi iqembu lezombusazwe,
noma ngabe awukasenzi isinqumo sokuzovotela abantu, faka igama lakho kusomqulu i-voters roll ukuze uma usulalele kahle ama-manifesto bese uthi nanti iqembu engingalethemba ngoba ngiyayizwa into eliyishoyo. Uma uzonquma ukuthi uyovota kodwa ungabhalisile, ukuthi amandla asesandleni sakho kodwa ukwazi ukuwasebenzisa ngokwakhetha ukuba usebenzise